ngiyavusela ngishaya isandla phezu kwesinye ngiyayigcoba ngibingelela phansi phezulu kwelasentshonalanga kweseningizimu wonke amagumbi amane omhlaba obingelelayo umkhulu Dlamini Mathithi ba 10,111 indoda yomhlahlo. Namhlanje ngithi ake ngibe nani sike sibheke into ethinta amaphupho ajulile. Siba nenkinga la emaphushweni ngezathu zokuthi abanye abantu sebafuna ukubonakala ngento abangaphiwanga yona. Uzokhuluma ngamaphupho namhlanje. Yini iphupho noma yini masikhuluma ngamaphupho suke sikhuluma ngani? Ngizocela nje ukuthi ngithi ukujula kancane. Masikhuluma ngomuntu ongunjula wamaphupho, sikhuluma ngomuntu oyisiphiwo samaphupho noma ophiwe ukuchaza amaphupho. Abanye abantu abaningi sebachaza amaphupho kanti badukisa abantu ngoba okusuke kubalulekile ekuchazeni iphupho ukuthi kufana nomuntu oyithwasa makayothwasa ekuthwaseni kwakhe akathwasiswa ugobela usuke idlozi liyithwasisa ngoba idlozi esuke likhuluma kuloyo muntu loyo. So uma uhluleke ukulandelela amaphupho ngendlela umntwana asuke awabone ngayo noma igojana lisuke lilibone ngayo, lowo mntwana lowo usulibulela ikusasa lakhe, usuyibulele yonke into ngoba immediately wenza into engashiyongo idlozi, lowo mntwana loyo usumxabanise nedlozi lakhe wena umuntu othi ugobela. Nala emaphushweni iphupho alichazwa nanoma ubani. Alisilona iphupho lezangoma noma lomthandazi noma oyinyanga. Linomuntu osuke ebheka lelo phupho lelo ngendlela yenjula ngoba uma sithi siphupha indlu yakhiwa, ngiyabekisa ukuphupha indlu yakhiwa kukhona ububi kukhona ubuhle bayo. Kuyakubika isifo, kuyakubika i-improvement empilweni. Ngiyabekisa ngaleli phupho leli futhi liyalibika nosizi. Kuya ngokuthi iphupho lakho lijule kanjani. So ngakho-ke abantu abathi mababuza amaphupho bechazeleke ngephupho ngoba iphupho liyamdukisa umuntu and ekudukiseni kwakho liphinde liyivale inhlanhla yakho. Okubuhlungu-ke seliyivalile inhlanhla yakho uthola ukuthi idlozi belikulethele okuhle wena wenza okungashiwongo yidlozi. Kuyingozi-ke ukuthi iphupho ungalilandeli ngendlela ebekufanele ukuthi ulilandele ngayo. Wathola umuntu ongakwazi ukuchaza iphupho noma wathola umuntu oyicagelelayo. South Africa abantu abaningi sebabuthandile ubungoma nobunyanga kanti abaphiwanga ubungoma nobunyanga. Isangoma silichazi iphupho uma singaphiwanga ukuchaza iphupho. Hhayi ukuthi isangoma sesesinobuhlali noma umthandazo usuney'ntambo noma unobuhlali sekufuna ukuthi ichaze amaphupho. Umsebenzi wakhe yilo abekelwe abantu abadala bakubo, hhayi ekuchazeni amaphupho. Umuntu ochaza amaphupho umuntu osuke aphe ukujula kwamaphupho, akwazi ukuthi alichaze iphupho the way lingakhona, the way ekufuna ukuthi ukwenze ngoba kuncane into esuke ixabanise umuntu nedlozi ukuthi idlozi lifike likubonise into ephushweni uye kuDlamini, uDlamini efike athi hhayi ufuna uye emanzini kanti akufanele uye emanzini, usuxasula leli dlozi elikubonise lento. So caphelani ukuhamba nifaka imibuzo noma nibuza amaphupho ngoba abantu abaningi need subscribers, bafuna ama-followers, bafuna udumo, bafuna ukubukwa. Kuyingozi ukuchaza iphupho kanti iphupho futhi
liyakulimaza, livale nenhlanhla yakho. Ngizophinde ngibuye ngizochaza wona amaphupho. Ngicela ukuthi usubscribe, ufollow i-channel yethu Kholo Dlamini Mathithibala TV, Indumandumane ku-TikTok 10111. Ngiyabonga. Makwande Dlozi. Inkosi mayinibusise.